Ngiyabonga nasesihlalweni sasezulwini ukungithuma uba ngime lapha. Ngiyacela uNkulunkulu abe nami indlela yonke. Amen. Bana sephameni ngiyabonga kakhulu uba phakathi komkhandlo omkhulu oyingcwele silapha ngizwe seliphumile ukuthi uyangena umkhosi wokungenisa umhlangano namhlanje. Siyabonga lokho ukuthi nami ngibe ingxenye yalo mkhosi ozodumisa uJehova ongena ngokusina nangokuhlabelela emkhosini omkhulu oyingcwele. Ngiyabonga lokho abantwana basephalameni, siyabonga umenyo lwasezulwini. Zifunde incwadi emavikini amabili amathathu namane edlule zithi ngubani yokhuphukela entabeni kaJehova. Ithi-ke incwadi lo nezandla ezimhlophe nenhliziyo ehlanzekileyo ongazange aqambe okubi. Ngiyacabanga-ke ukuthi njengoba sonke izwi lasimemeza kusukela ngomhla ka-1 ungena komhlangano, ngiyacabanga ukuthi nomuntu ngamunye uhlalile phansi wayibuka inhliziyo yakhe walikhumbula leli zwi umfundisikazi wasinika lona ngomhlangano odlulile elithi ngubani, uvela umbuzo uthi ngubani okhuphukela entabeni kaJehova ingcwele. Lithi izwi onenhliziyo ehlanzekileyo. Wonke umuntu ngiyathemba ukuthi uhlalile phansi wayibuka inhliziyo yakhe ukuthi iyaqualify yini ukuthi abe sentabeni kaJehova. Wonke umuntu uhlalile phansi wayibuka izandla zakhe ukuthi ziyaqualify yini ukuthi aye nazo entabeni kaJehova. Ngiyethemba ukuthi wonke umuntu ubukile umlomo wakhe ukuthi awuzange noqambo kubi
ukufanele yini ukuthi ayinawo entabeni kaJehova kuyomdumisa. Sinalo celelo umuntu ngamunye abantwana basePhakameni okuyibuka ayiqolozelene ukuthi ngikufanele yini mina, ngoba alikho izwi elizoza kuwena likutshela ukuthi awufanele, kodwa inhliziyo yakho iyona iyazi ukuthi awufanele ukuba sentabeni kaJehova. Sizawudlula encwadini abantwana basePhakameni. Isihloko salenkonzo sithi ilizwi likaJehova lingokuphila. Ilizwi likaJehova lingokuphila. Sizawudlula encwadini yamaHubo 100 from verse 1 to 5. Sizofunda leyo ncwadi ngoba ikhuluma indaba enkulu. Ncwadi yamaHubo 100 from verse 1 to 5. Wonke umuntu uyibhekile ukuthi nginazo izandla zokuya kuJehova, nginayo inhliziyo, nginawo umlomo wokuya kuJehova. Ifunde bakho. Incwadi yamaHubo 100 kusuka evesini lokuqala kuya kwalesihlanu. Hlokoma kuJehova ngezwi lokuhalalisa mhlaba wonke. Mkhonzeni uJehova ngokujabula. Nisondele ebusweni bakhe ngokuhuba kwentokozo. Yazini ukuthi uJehova unguNkulunkulu, nguye osenzileyo akuthina sibe ngabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa. Mbongeni, nibusise igama lakhe, ngokuba muhle uJehova, umusa wakhe umi phakade, nokuthembeka kwakhe ezizukulwaneni ngezizukulwane. Amen. Amen. Ithi le ncwadi imali kamfundisi ifuna ngokukhuluma. Ithi hlokoma kuJehova ngokuhalalisa mhlaba wonke. Mkhonzeni uJehova ngokujabula, nisondele ebusweni bakhe ngokuhuba kwentokozo. Yazini ukuthi uJehova unguNkulunkulu, nguye osenzileyo akuthina sibe ngabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa. Mbongeni, nibusise igama lakhe, ngokuba muhle uJehova, umusa wakhe umi phakade, nokuthembeka kwakhe ezizukulwaneni ngezizukulwane. Amen. Size ngalo mkhosi onjalo bantwana basePhakameni. Sizongena ngokuhlokoma, sizongena ngokujabula, sizongena ngokusina emkhosini oyingcwele kaJehova. Umsa wakhe umi phakade kuyizukulwane ngezizukulwane. Namhlanje lamahuba sendulo, lokuhlabela kwasendulo kudumisa uJehova, namhlanje kuhlatshelwa izizukulwane esiyithi akabonga uNkulunkulu wasePhakameni. Amen. Namhlanje thina singena ngokujabula, namhlanje thina singena ngokusina, namhlanje thina singena ngokutshekula emagcekeni ayingcwele. Siyakubonga lokho abantu basePhakameni. Siyohlala siliphakamisa njalo igama likaJehova ngalokho ukuthi uthe mayiqoqa abantu bakhe abangcwele abafanele ukumkhonza, nathi singabantu kazana wayesesiqoqa, wayesesibutha nathi sayingxenye nathi yomkhosi omkhulu wabangcwele. Ayibonge Nkosi yasePhakameni. Thina abantu basePhakameni, isihloko salenkonzo sithi izwi likaJehova lingukuphila. Bantu basePhakameni, izwi likaJehova likuphila ngempela, ngoba liyaphilisa enyameni, liphinde liphilise nasemphefumulweni. Lisimangaliso bantwana basePhakameni, ngoba liyizwi othi mawunalo ngapha lingakushiya endleleni. Imvama zonke izinto eziba amagugu kuthina abantu basemhlabeni, imvama yazo noma bezizinhle kangakanani, noma bezinkulu kangakanani, noma beyithandeka kangakanani, noma besihlonishwa kangakanani ngazo, kodwa mayifika emathuneni ayidluli, ifike isale khona. Zonke izinto zalomhlaba ziba nkulu kakhulu, zibe isimangaliso ngokwasemhlabeni, kodwa ziyafike isale emathuneni. Bese kuvela umhlabelelo othi kazi ngiyophathana mhla ngifayo. Kubuza umuntu onezinto zonke zasemhlabeni
kodwa umhlabelelo nawo sayibuza ukuthi ngiyophathani mhla ngifayo. Kodwa izwi likaNkulunkulu lona aliphelele emathuneni, liyedlula nasezweni elizayo liyafika khona. Amen. Sihlangane ngendaba enjalo ke abantu basephakameni. Sihlangane ngendaba engakushiya esigangeni. Sihlangane ngendaba engakushiya esitaladini ngelinye ilanga. Ohamba nayo indlela yakho yonke. Ingakho silapha abantwana basephakameni. Ngoba siyazi ukuthi njoba silapha njena asisebenzeli inganeno kuphela kodwa nephambili siyasebenzela. Nalapho kuya khona siyasebenza. Nalapho siya khona siyofike singene ngentokozo, singene ngokujabula emasangweni. Semukele ngenhlokomo yokusina nenhlokomo yomgidi. Masihambe kahle sisengapha emhlabeni. Senze investment engaphelele emathuneni. Amen. Sihlangana lokho abantu basephakameni. Ngikhuluma ke indaba yokuthi izwi likaNkulunkulu liwuphila, liphilisa inyama, liphilisa nomphefumulo. Uyikhulume kahle lento uJohn lapha 5 verse 28. Mhlambe singayifunda 28 to 29. Siqale kulo. John 5, muka John 5 verse 28 to 29. Incwadi kaJohane 5 kusuka evesini lika 28 kuya kwelika 29. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo, abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Amen. Nezindawo nasephakameni. Ithi lincwadi ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayokulizwa izwi likaJehova. Ithi ke isihloko sethu namhlanje na ilizwi likaJehova lingukuphila. Ithi lincwadi abenze ukulunga abalizwile izwi likaJehova bayophumela ekuvukeni kokuphila, abenze ukubi bavukele ekuvukeni kokulahlwa. Abenze ukulunga bayovukela ekuvukeni kokuphila ngoba ilizwi likaJehova liphila. Bonke abathatha lona bayaphila ngapha enyameni, baphile nasemphefumulweni. Abaphili nje kuphela ngapha emhlabeni kuphela, kodwa bayaphila nasezweni likamoya, baphile nasezweni lapha khona ungasafiki khona ingcebo yakulomhlaba. Lapho sokufika khona ingcebo yezwi likaJehova kuphela. Silapha abantu basephakameni sizofuna lelo lizwi elokuphila kwanganeno nokuphila kwaphambili. Isho njalo ke lencwadi abantu basephakameni sinika isethembiso ukuthi bayovuka nasemathuneni bese kuthi abenze ukulunga bese bevukele ekuphileni ngoba bakwenzile uJehova bekufuna, bakwenzile uJehova bekucela ukuthi bakwenze bese lapha emhlabeni. Makufika isikhathi sokufa bayophinde bevuke bese bona bevukele ekuphileni ngoba balithathile ilizwi elikuphila bese lapha emhlabeni. Simemezela lokho abantwana basephakameni. Simemezela lokho. Sithi kubantu abathathi izwi likaNkulunkulu ngoba aliphilisa inyama yodwa. Sho njalo ingoma yakithi ekuphakameni. Ithi akusindi inyama yodwa kodwa nemphefumulo yabo. Wasethembisa uShembe ukuthi njoba silapha nje noma ezinye izifo zingagoloza ingafuni ukusuka kithi, kodwa uJehova eseyikhiphila amazinyo zingasena kusenza lutho, kodwa nemphefumulo yethu phambili iyosinda futhi nayo. Akukusindi inyama yodwa abantu basephakameni. Sinesithembiso esiyiqiniso, nesithembiso esiyisona sona. Amen. Sisendaweni enjalo ke abantu basephakameni. Imoya engasekho nayo idinga lelizwi. Akusekho abantu basephakameni ekudingayo okunye, imoya engasekho isidinga lelizwi kuphela. Nowayenenkomo, nowayenembuzi akasacabanga inkomo yakhe manje, akasacabanga imbuzi yakhe, kodwa usecabanga izwi likaNkulunkulu ukuthi ngingalithathaphi, ngingalifunaphi lelizwi ngilithole ngoba ngisesemhlabeni angizange nganaka kwaba kuningi, zaningi izinto ezibalulekayo, zaningi into eziba yigugu, zaningi izinto ezithandekayo
kodwa mase sesezweni elidinga manje na investment eyenziwe ngapha ngasenganeno akusekho konke okunye obekukhona sekufuneka izwi likaNkulunkulu manje elithi izwi abenza ukulunga bese lapha balalela begcina benza makufika izinsuku lapho khona inqotshwa imphefumulo yabo enyameni behamba bedlula ezweni likamoya ithi incwadi bayovuswa nakhona lapho bese behlulelwa ngokulunga ngoba benza ukulunga balalela izwi likaNkulunkulu. Sihlangana ngalokho abantwana sekuphakameni sizokhuluma leyo ndaba sizothi izwi likaJehova lingukuphila sithi akusindi inyama yodwa kodwa nemphefumulo yabo iyasinda ushembe usethembisile. Amen. Lofunda incwadi abantwana sekuphakameni uPetro oqala 4:6 zofunda lezi incwadi ngoba ziwufakazi bokuthi indaba yomuntu isiphela ngapha kodwa izwi likaNkulunkulu mawuligcinile indaba yakhe ayipheli ezweni likamoya. Baye bethi bonke abantu bethi kuphelile bethi awuhambile awakasekho emhlabeni awuyeke ukuthi kwakhe yeke ukuthi kwakhe kanti wena ususezweni likamoya lapho usubhekene nezwi likaNkulunkulu wakhe ulisebenzela usubhekene naloNkulunkulu wakhe umsebenzela ngoba alipheli lapho abantu asekuphameni noma izinkolo zafika zafundisa ukuthi kuyaphela umuntu esefa kuyaphela ngapha kodwa iBhayibheli lezi izinkolo ezakhelwe phezukwalo zisitshela ukuthi mase isikhathi sikhona sokuthi abantu bavuswe sebefile bese behlulelwa ngonkambo yabo yasemhlabeni. Amen. Incwadi kaPetro wokuqala isahluko sesine nevesi lesithupha. Ngokuba ngalokho ivangeli lashunyayelwa nakwabafileyo ukuze bahlulelwe ngokwabantu enyameni kepha baphile ngokukaNkulunkulu emoyeni. Amen. Lashunyelwa ivangeli lashunyelwa kubantu sebefile lashunyelwa nakubantu sebehambile emhlabeni ukuze bahlulelwe ngokwabantu enyameni kodwa bona bese bephila ngokukaNkulunkulu emoyeni. Angazi abantu abaye bethi umuntu ufile baye bedlule kanjani lezi incwadi ngoba zikhuluma indaba yomuntu esengalezweni eseyenzile investment yakhe sekudekwe konke phambi kwakhe wayesekhetha kahle wakhetha indaba kaNkulunkulu sewonke sekubekwe phambi kwakhe wayesethi mina ngikhetha indaba kaNkulunkulu wayesegijima nale ndaba kaNkulunkulu noma ekhona ameva endleleni wagijima nawo lento yayigugu lakhe wayifihla ekhwapheni wathi kodwa noma ngingawa noma ngenzekani kodwa leli gugu lami lisekhwapheni angeke lingilahlekele. Uthi mayigijima nawo le ndaba lo muntu kuthi makufika izinsuku bese beyahleka abantu bethi umsize ngani ukukholwa kwakhe ukholiwe kodwa manje nangu usefile kanti abazi ukuthi impilo yakho ilapha iqalayo. Wenza investment enokuhlakanipha wazile ukuthi amagugu lelizwe ayasala emathuneni noma emakhulu noma emahle nabonke ubukhulu bantwana sekuphakameni kuyaphela ngelinye ilanga ziyafika izikhathi zokulala phansi bese kuthi konke obunakho kuphele. Sake sabona insizwe ezinkulu seyilele phansi sekungena abantu begijima bevela laphana bevela eminyanga belunguza bethi sijahile thina sine indlela ngiyangena kusasa lethani lomzimba sijaha ukugqiba thina sekuphelile akasekho ocabanga lutho isifundiwe uwili wonke umuntu usiyasimila uthi ngilitholile ibhasi lakhe ngiyitholile imoto yakhe ngiyitholile indlu yakhe bonke bajabule kodwa wena ongazange wenza investment ephilile usengapha usenkingeni ngoba bajaha ukugqiba manje bathi siyangena kusasa liyashosha ukushona ilanga siyakude thina siyangena insizwa zishona emsamo ziyoqala ibhokisi ayisenasikhathi zifuna uhambe manje. Sikhona isikhathi esinjalo abantu basekuphamela sifica umuntu ongahlakaniphile osuke kakhulu investe ngapha engazange wayibheka indaba ukuthi siyedlula umzuzwana nje silapha kodwa lento esishumayela lapha lithi izwi likaNkulunkulu ivangeli lashunyayelwa nakwabafile ukuze bahlulelwe ngokwabantu enyameni kepha baphile ngokukaNkulunkulu emoyeni. Bakhona abantu ababanenhlanhla enjalo abantu basekuphameni ngesikhathi sika Yeshua yake afika inhlanhla enjalo ayiqalanga ngoshembe yakenzeka nesikhathi sika Yeshua
lithi incwadi yamenye lapho ke kaPetro ithi wabulawa lapha emhlabeni bacabanga ukuthi kuphelile wayesehamba ngoba wayemuntu kaNkuluNkulu esekhumbula ukuthi bakhona abantu abafa indaba kaNkuluNkulu ingakabi nale emhlabeni wayesegijima ngomoya uPetro 3:18 ibona lokuqala wayesegijima ngomoya wayesiyoshumayeza imoya yayisiba nenhlanhla wasephameni yayisivuka lemoya yayisiphila ngoba isithola izwi likaNkuluNkulu elikuphila abantu basephameni ngithe akusindi inyama yodwa kodwa nemphefumulo yabo kushushembe incwadi kaPetro yokuqala isahluko sesithathu ivesi lika 18 ngokuba naye uKristu wahlupheka kwabakanye ngezono olungileyo ngenxa yabangalungile ukuba asiyise kuNkulunkulu ebulawa enyameni kepha ephiliswa emoyeni amen amana iverse 19 ehamba ngawo ukushumayeza omoya abase kuboshweni abakade bengalaleli lapho ukubekezela kukaNkuluNkulu kubalindele ezinsukwini zikaNoah umkhumbi usakhiwa abasindiswa ngawo amen ehamba ngawo umoya ehamba ngawo ayilungile sizwini ehamba ngawo lo moya eyoshumayela emoyeni eyayisi ihambe ngekhathi kaNoah labantu okukhulunywa ngabo kuthiwa babeyoshunyayezwa sebedingile manjena sebedinga ukuthi indodana ihambe ngomoya yoshumayeza abantu labo ababe kade okuthiwa makuthiwa kwakhe umkhumbi kuthiwa behleka usulu bethi wenzani leli khehla bathi nanti ikhehla dala ukuguga bephuza kuthiwa abanye babeganiselana benza zonke izinto bebusa bekhanda imibuso yabo yasemhlabeni bese bekhohliwe ukuthi konje sikhona isikhathi esizofika lembuso yasemhlabeni izosala bese bedlulela izweni lembuso lapho engafiki khona base banenhlanhla sekuphameni yayise ifika ngoba izwi kaNkuluNkulu sithela ilizwi lokuphila sithela ukuphila abantu basekuphameni yayisihamba indodana yayisibulawa lapha olungileyo ngenxa yabangalungile wayesehamba ngomoya esiyoshumayela esehambisa ukuphila kubantu ababehleka ngesikhathi kwakhe umkhumbi abantu ababeganiselana ngesikhathi kwakhe umkhumbi abantu ababehleka bethi nanti ikhehla selingena ukuguga kodwa izwi likaNkuluNkulu labafuna ngenhlanhla labafumana ngale wethuna njalo imisebenzi abantu basekuphameni yeyithunywa ikaNkuluNkulu mayifika emhlabeni zifike zishumayele kwabaphilayo zishumayeza abantu bephila ma baphilayo belizwa noma bengalizwi izwi likaNkuluNkulu kodwa labayana abantu abasezweni likamoya nabo makufika isithunywa sikaNkuluNkulu emhlabeni bayithola inhlanhla nabo yokuthi bese sihamba lapha bese siyeshumayela njoba kwenzeka wona sekuphameni mhla kufika uShembe lapha eMzansi Afrika wafika khuluma uShembe wathi namhlanje avulekile amathuna wathi sibabonile okhokho benu bangenile emzini oyingcwele wathi namhlanje lelo sango lalivaliwe selivulwa ubani lelo sango selivulwa uShembe base bengena ezulwini ngoba izwi kaNkuluNkulu liphila abantu basekuphameni liphilisa inyama liphilisa umphefumulo liphila kusho uShembe abantwana basekuphakameni wasekubhala phansi uShembe lokho wathi simafika boShembe ayisevuleka amathuna base bekhuphuka base bengena emzini oyingcwele wayesethi makabonga uJehova amen wadlula uShembe wayengomeni enye ngithi 159 ayifundo seyithole ngoshesha wakhuluma uShembe ekhuluma indaba yokhokho bethu ekhuluma indaba emoya esifile ukuthi wathi mayifika yena kwase kwenzekani abantu basekuphameni wayesedlula uShembe wayesevula amathuna wayesevula ifunde baba isihlabelelo 159 namhlanje nalizwakele lelo lizwi laphakade amathuna abangcwele ahlabelela ngenjabulo ukwenama komsindisi wabangcwele kuzwakele amasango alowo muzi avulelwe abangcwele zahlabelela ngenjabulo izisekelo zalowo muzi halalisani webathengwa
ngokungena kulowo muzi. Nazi izithunywa zabangcwele, sabelani niyabizwa, nina abalele kulomhlaba, izwi lakhe ohleli phakade, halalisani izindlamafa ngokungena kwabangcwele. Wajabula uSimakade ngokuvulwa kwamathuna, lezwakala icilongo lokuvula amasango. Jabulani webathengwa ngokungena kulowo muzi. Siyakubonga wenkosi yethu, Thixo wasekuphakameni. Bonganini wemabandla ahleli kweliphakade, nazo izixuku zalomhlaba seziyongena kweliphezulu. Amen. Amen. Bantu basekuphakameni, kwenzeka into efanayo. Ngesikhathi uYeshua ebulawa enyameni, wahamba ngomoya, wakhumbula imoya yafa ngesikhathi sasemandulo. Mayefika uShembe lapha eMzansi Afrika, wafika izinto efanayo abantu basekuphakameni. Uthi kuShembe, amathuna abangcwele ahlabelela ngenjabulo, ukwenama komsindisi wabangcwele kuzwakele. Amasanga lowo muzi avulelwa abangcwele. Ngithanda uverse 4 lapha lithi khona wajabula uSimakade ngokuvulwa kwamathuna, lezwakala icilongo lokuvulwa kwamathuna. Jabulani webathengwa, lapha nazi ixuku zasemhlabeni zikhuphuka manje na evulwa amathuna, zikhuphukele ezulwini. Emakabonga uJehova. Amen. Ayikho into enkulu abantu basekuphamene njengaleyo. Mhla kufika uShembe lapha ezweni laseMzansi Afrika, uthi ba omkhulu kuba abantu bebazi bebeyohlangana nathi emzini wasekuphakameni, silele imoya yoyise nonina ngoba bona basekuhluphekeni, basosizini. Kuba abantu bebazi bebeyohlangana nathi emzini wasekuphakameni, silele imoya yoyise nonina ngoba bona basekuhluphekeni, basosizini. Kodwa abakwenzanga lokho abantu bagijima, bathatha izwi likaShembe, bagijima nalo isikhashana esincane. Kodwa kwase kufika isikhathi abantu basekuphakameni, wayesiyazalela umubi, wayesiyachamisela umubi endlini kaNkulunkulu. Base behlehla abantu lapho uShembe abasuse khona, base bebuya kulamathuna uShembe athi avulekile, bangenile emzini omngcwele. Base behlehla bona bayomfuna futhi, bathe kukhona okhokho bethu futhi khona la. Bonke umsebenzi kaShembe bawucekela phansi. Thi ingoma yethu, ithi indaba yethu akusindi inyama yodwa, kodwa nemphefumulo yabo iyasinda. Bantu basekuphakameni, mhla kufika uShembe, mina ngimphefumulo eyakhishwa, eyakhunjulwa. Isho njalo indoda kaSibiya engake ngasebenza nayo kaBhomane, ithi mntakantuli ngake ngabona indaba enkulu. Uthi ngangabona isimangaliso, uthi kwalimala insizwa yakithi, yalimala insizwa yakithi, sikhona nje yahamba kabi, yahamba ngengozi, yahamba igcwele igazi. Uthi sayingcwaba, sakwenza konke okwenziwayo, kwathiwa kwenziwa lokhuyana, kwathiwa uyagezwa, kwathiwa wenziwani, kwathiwa kuvalwani ingozi, kuvalwa amanxeba ngeimbuzi lapha ngaphandle. Wahamba umuntu wangcwatshwa, sezenziwe zonke izaba zasemhlabeni. Uthi kodwa mntakantuli ngelinye ilanga ngathi ngilele, yafika lensizwa yakithi. Uthi ngathi ngiyabheka, ngayibona igcwele igazi kusuka phansi kuyofika phezulu. Ngayibuza ukuthi ngoba sayihlaba imbuzi ngaphandle, samgeza yonke lento, sekwenze njani manje? Sekwenze njani? Uthi ngagcwala izinkalo, ngadideka. Uthi yaphinde yabuya insizwa yakithi, yabuya njalo igcwele igazi, igcwele ilimele. Kodwa ngoba lo muntu sasenza izaba zasemhlabeni, kanti sekonakelephi? Abantu basekuphakameni, isikhathi siyeza sesikhona namanje ukuthi ithi le ncwadi bonke abasemathuneni bakulizwa izwi, abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokulunga kokuphila, kodwa benze ukubi ekuvukeni kokulahlwa. Yafika lensizwa ngale kwethuna, yafike kwase kudingeka manje nami le investment eyenziwa ngapha emhlabeni. Yayisiba nenhlanhla, yathola umfowabo. Uthi ngaso sikhathi wayengelona iNazaretha, kodwa wathi mayihamba wathola amaNazaretha ayesaphila ngaso sikhathi, ayesemtshela ukuthi hayi indaba yemoya ixazulwa uShembe kuphela kulesikhathi samanje na, ngoba yena ofike nesikhiye sokuvula amathuna, kukhuphuka okhokho bethu bangene ezulwini. Bamtshela leyo ndaba.
bakunamhlanje bazomtshela ukuthi awakho iqhugwane kuqala akuqale uyihlolo ukuthi awuzalwa nganwembethe bayiyeke lento okhuluma ngayo bakhuluma enye yoba benza kimi ngihlala ngixoxa indaba yami ukuthi ngathi angisebenzi bahlehla bayiyeka leyo ndaba bakhuluma indaba ukuthi uba kwakhuphi ngathi hayi wahamba athi manje umsebenzi wakhe ngiyayekwa lento usize engize nalo ngithwele inyembezi ngamehlo ngizoxoxa usizi lwami lokuhlupheka kwahlehlwa kwabuyela emva la ngingenamandla okulungisa khona kwayekwa lokho angikhulume ngalokho abantu sekuphameni khuluma ukuthi lensizwe yaba nenhlanhla yafika amaNazaretha athi leyo nto ilunga phela mawuzothatha umnikelo uhambe ekushembe ufike uguqe busubika uthi umfowethu wahamba kanjena bese egezwa uNkulunkulu wasekuphakameni bese emgeza ithi lensizwa mntakantuli ngahamba ngafika nganikela ngakwenza konke abangela khona ngomnikelo uthi yabo insizwa yakithi yahlekisa kude selingasekho igazi useyigezile ushembe amen sikhuluma lezo ndaba abantu asekuphameni sithi akusindi inyama yodwa nemphefumulo yabo ithi ke lensizwa ngangena kanjalo eNazaretheni ngabona isimangaliso umnikelo ongengakanani kodwa unamandla ahlula imbuzi unamandla ahlula inkomo unamandla ahlula iwasho umnikelo ongengakanani kwathiwa nje faka lo mnikelo usukhuluma lapha uthi ngabona isimanga uhamba umnikelo uyogeza umuntu ngale kwethuna sixoxa lezo ndaba abantu asekuphameni indaba ezinkulu lezo othe mawushembe efika lapha phakathi kwethu wayesiyazenza kodwa usizo lukhona namhlanje bantwana basekuphakameni bakhona abantu abathi manje na obaba omkhulu ushembe wayebakhiphile emathuneni wabasusa emsamo wabafaka ezulwini abathi manje na hayi sebebuyele futhi emathuneni sebebuyele emsamo sebehlala khona likhona ivangeli njalo manje sekwakho ngishimizi lapha emhlabeni eqhukuzela leyo nto ukuthi nje bakhona bala angazi bayibona ngani imo usizi abantu asekuphakameni obhekene nemindeni yethu usizi olukhulu kakhulu ngoba bahlangana bayihlukana ukuthi sizokwenza njani sifika kanjani nathi sobhelela imphefumulo yethu ngoba sinekhaya kodwa ngimfundiswa la ekhaya ithi awukwazi ukwakha indawo wakhela umoya ushala la ngomoya yonke indawo lapho ubiza khona usabela khona kodwa manje bakhona abantu esebethe hayi thina sesinalo indawo sakho umuzo omuhle sawukhonka sawuplastela sawufaka amafastela wamuhle usha imphefumulo ke ilandeli la mhlola abantu asephakameni ngane wami eshiwa abantu ukuthi wenza kanjani kanjalo uma uphila ukholiwe ukuthi ubuso wakho umuzi uthi umphefumulo nokamkhize ula nokadlamini ula nokabani nokwantuli yonke le moya ixubene la hawu God so sisi lesi God so sisi kodwa ke bathi ke ibekiwa sazi bekubani bantu sekuphameni ilolo sizi namhlanje esibhekene nalo abantu abazi ukuthi konke ukulila konke ukukhala esike sakhala izolo sibona izwi likaShembe selichithachithekile sibona sekukhonza uShembe ongasizi ngalutho bantu sekuphameni laphendula izulu la isuli inyembezi zamaNazaretha kodwa amaNazaretha asambethe ingubo zesililo namhlanje asalila kodwa usizo seluphambi kwamehla mhlawumbe singambonga uNkulunkulu ngalokho sithi Nkosi siyabonga sibonga ukuthi Nkosi uthema ulethe usizo Nkosi salibona ukuthi usizo lolu Nkosi livela kuwe uthe Nkosi mawukhipha ibhayili usibhekelela sabona Nkosi ukuthi uwe lo osibhekelelayo sase siyaphuma etilongweni azange senqaba bayinqaba abantu asephakameni balenqaba usizo selifikile beqhubeke bayohlala laphana bakhala isililo kodwa sesidlula isikhathi sesililo ngoba usehlike babilanga wabuya njengesethembiso sakhe wathi ngiyobuya abantu abami emva kweminyaka engamashumi 30 nangempela wabuya akazange akhulume izwi engaligcini kodwa abantu namhlanje abayaziyo leyo nto sebehamba ekhomba noma yini bethi ngathi uye lo kanti abamazi into ayithini kubona abasamazi mayithini bona nganayi incwadi advocate uMnyanda uvele wenza kalula uvela ubhala incwadi
wabuyisa zonke inkonzo zeBabiloni wathi nasi abasahambe yohlola ukuthi lento yami esengiyibiza ngokuthi uyelo obuyile iyakhuluma njengaye iyenza njengaye cha abakufuni lokho ithi ingoma yakithi nikhalane liphethe lidle nini leli lifa lingelini indawana ebuhlungu abantu basephakameni wayikhuluma lapha phakathi wethu umfundisikazi wethu wathi inkinga ekhona ukuthi kulezi indawo lezi okwakade kuhleli khona okhokho babo namhlanje uShembe wathi mayibasusa ebageza ebangenise ezulwini yayisibona leyandoda embi yayisihamba abantu basekuphameni isiyobuthisa khona lapha eMsamo isiyobuthisa emathuneni mabe fika khona ibifika bambese ingubo ezembethe ngoba inakho kunye bahamba abantu basekuphameni bekuleza indawo bahambe bephila bathi bebuya lapha yana bese kuqhamuka lamakhehla kuqhamuka lezalukazi ehlala eshaya ukele abantu basekuphameni zithi siyagodola bese befike beyibutha lezalukazi bengena nazo emakhaya bese kuyashintsha ukwenza bese ukugodola kungena la ekhaya ngokindaba abantu basekuphameni akusindi inyama yodwa kodwa nemphefumulo izwi likaJehova likuphila kuphila inyama kuphila imphefumulo kodwa inhlanhla ukuthi amehlo unawo yini abantu basekuphakameni bathi mabeya laphana sokabuthisa khona indoda embi bahambe benokuhlupheka obebesakhona ukuthi mhlambe balale bedlile bebuye laphana bangabe besabana into abazoyidla kusuke lezi ingane lezi zigila imkhuba zingene emajele bade bekhalela ukuthi izingane ngathi ngathola imisebenzi zivele ingene ejele ngoba sebelanda abantu balanda imoya engcolile esekwasuka khona oyisemkhulu bangena ezulwini kwahlala usathane wayesebalinda mabezo khongazela akana into enhle ngoba indoda embi ikunika into embi usizi bona sekuphakameni olubhekene nabantu usizo olubhekene nabantu kwakwenzeka isimanga ngapha ngakithi kwakwenzeka isimanga yahamba insizwa enye emndenini yafike yakha sebeyitshelile sebelulekile ukuthi hayi wena gijima kwakhe iqhugwane ulanda ukhokho ubona izinto engalungi nje ubona ubafaka bephuma nje uthi akekho umnikazi womuzi umuzi uphathwa ukhokho bonke labo sobangenzile ngeyigaba abahlali bayaphuma hamba ulanda ukhokho khona bezohlala ngoba ngeke bashiye umuntu omdala endlini ayiphumi ingane makho umuntu omdala endlini landa lo ngaphezulu kwabo bonke ufake yena ngeke besaphinde bephumeke hawu ngathi ngibona leyansizwa yayilakha iqhugwane yasheshisa isifuna ulanda umuntu omdala kuze la bengezilokhu bephuma ngoba mayithezwa cha sebephumile sebengaphandle sekushidlu yaphuma lensizwa abantu basekuphakameni yahamba yayilanda indoda yakhela iqhugwane ngokusheshsha yaqeda iqhugwane kwasebenza umkhosi omkhulu ukulanda lokho ke manje ozohlala laphansi abaloku bephuma uzobahlalisa phansi bathi mayifika abantu basekuphameni ngoba kuthiwa akakwazi ukuhlala nabendlini phela ufuna akhele indlu yakhe yedwa ngoba abanye baganile abanye banjani akwazi ukuthi ulona ahlale nalona kuvele kube kuningi abantu basekuphameni umuzi ugcina umgcolo amaqhugwane kuba kuningi bayazi abantu bangapha bayawakhaza bawu7 bekhona intshumayelo ethi nje ufuna umuzi ubona khona u7 bese kubala lele likabani lo akahlala nalo lo uhlala nalo ingane kwani kodwa ngixoxa ukuthi akusindi inyama yodwa izwi likaNkulunkulu liphila kwenyama nomphefumulo amen abantu basekuphakameni yahamba lensizwa ke yayenza lento ngiyagijima nje kule ndawana yayenza lento esilulekiwe yayisithatha nayo yasikulanda umkhosi omkhulu wayesefaka lokho ke wathi mayisengelona sekuphameni kwathi inyanga kwaba inyanga amfake ngayo kwayenye kwathi mazoqala lesithathu wahamba emhlabeni kusalindwa inhlanhla kuthiwa basobhanike mase nenze lokhu ke hayi nenze okugcina ke manje nizoyibona impendulo nizobona umehluko owavela kulwamuzi engawubona ngamehlo kwaphuma isidumbu somuntu okade lahlelo zimali elande umuntu efaka lokhokho ekade lahlelo zimali ekhandalela ilawo bado sekuphameni saphuma isidumbu salila sonke phela salila sakhala hawu Nkosi yami kwakubi lokho kwenzakele kodwa kwathi lensizwe isemakhazeni
abantu basekuphameni kwavuka ingane encane ewumshana kulensizwe semakhazeni uelele ehlela unina emakhandleleni ulalo endlini ngenhla bonke abantu belindile ilanga lomngcwabo ithi lengane encane mayivuka ekseni ivuka nesibonakaliso esisimangaliso ithi ngimbonile mnumalume ekusuku ungenile lapha ngimbona ube uyena ubethukuthele ungene egijima wafuka thatha lezi ingubo wena gogo hleli nazo wayilahla eminyango wathi sengaze ngife ngifele iqhiba lele ngilakhile yathi sengaze ngife nje ngifele iqhiba lele ngilakhile ithi ngane ngimbonile uthi bekuyena futhi ngibonile uthi ngishaya uvalo wayilahla zonke lezi idwedwe zakhe lezi eyibeke lapha wayithatha wayishova eminyango wathi sengaze ngife ngifele leli qhiwa kodwa ufile angeke savuka wavuka umndeni ekseni yayixoxa ingane leli iphupho bahlangana bathi senze njani lidilizwe akube njani kodwa sekuphakameni ikhuluma indaba yokuthi lento dembi bayiqoqa abaya laphana mhlawushembe fika enza njengoba yenza indodana kaNkulunkulu Yeshua eyithatha imoya eyifaka ezulwini abantu basekuphameni wabe sehlala usathane laphana sihlale sifundisa leyo ndaba namhlanje ngikhuluma indaba yezwe lakithi ukuthi bamfica usathane ehleli bamakhela indlu baqeda mase beqedile indlu bamlanda bamfaka ngomkhosi bamfaka ngeimali bamfaka ngemicimbi maqede emva kwenyanga eyodwa yalala phansi insizwa lala phansi namhlanje ayikho namhlanje ayikho so sisela intandane sisela abafelokazi usizi abantu basekuphameni uNkulunkulu efika emhlabeni elethe isixazululo abantu beseyisa besenyanya besithuka besenza yonke into akukho kunye abangakuzuza ngaphandle kokufa akukho kunye ngoba lo abamdumisayo akanayo into enhle unokufa kuphela abantu basekuphameni usize ngikhuluma ngalo babeyile kodwa bayohlola bahamba abahlolanga ngaphandle bahlola khona ingxenye yebandla babetsheliwe ukuthi hayi masulanda ukhokho uqedile asifunda incwadi abantu basekuphakameni sengizohlala ngezansi Isaiah 8 verse 19 to 20 8 verse 19 to 20 incwadi kaIsaiah 8 kusuka evesini lika 19 kuya kwelika 20 lapho bethi kini funani kwabanamadlozi nakubathakathi ababetha imilozi banyenyeze pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na emthethweni ke nasebufakazini impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa amen impela leli lizwi abalikhulumayo alinakho ukusa sho njalo incwadi amen lapho bethi kini funani kwabanamadlozi nakubathakathi ababetha imlozi benyenyeze pho abantu bayokufuna uNkulunkulu abayokufuna uNkulunkulu wabo yini kuyiwa kwabafileyo ngabaphilayo na emthethweni ke nasebufakazini impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa sho njalo incwadi yethu amen bengiyifunda kahle mhlambe ngithi umfundisi isho njalo lencwadi abantu basekuphakameni ikhuluma leyo ndaba ithi lento ngabona ke mina ukuthi lelizwi alinakho ngempela ukusa ngoba kwalala phansi umuntu ngenxa yezwi alilande kwabanyenyezayo kodwa sebayiphendula bathi bangamaNazarethe angazi kanjani bese phinde bebeza ngoma ngoba uthi uNkulunkulu akukiwa kwabafileyo ngabaphilayo sihamba noNkulunkulu njalo abantu basekuphakameni ithele izwi likaNkulunkulu liphila abantwana basekuphakameni mhla sithatha izwi likaNkulunkulu saphila sangaphila sodwa kaphila nabalelo thilo umhlaba nathi sizakhela ukuphila ngale kwendlela ezoyihamba kusasa senzele ukuthi sibe neinvestment esothi masifika ngawo ngaliyana uNkulunkulu bese ethoza mntanami ngomoya sengethemba Amen. ziningi abantu basephameni izinto
esingayixoxa thina esingazange sihambe simbulula amathuna ushembe bese wavalile. Diningi thina izinto esingayixoxa esingazange siyombulula imsamo ushembe bese ichithile. Abantu abayibuyisile akukho isililo abantu basephameni, isililo bevuka, isililo belala. Nami ngibuya khona benginesililo ekseni, nginesililo ntambama, uhlale kulungiswa lokhu, uhlale kulungiswa lokhu, uthi wenze lokhu, uthi kulungiswa lokhu, uthi wenza lokhu, uthi ulungisa lokhu. Akupheli abantu basephameni. Akupheli. Kodwa uNkulunkulu usenzele umusa. Usenzele umusa uNkulunkulu. Lafika izwi lasezulwini bana sekuphameni. Lafika lana lakhuluma phakathi kwethu. Seze ukuthi noma kuthiwani kodwa izwi likaNkulunkulu leli. Amen. Izwi likaNkulunkulu leli. Ayisho njalo indoda yaKhumalo nganoma ikhona lezi imoto eqhamuke eGoli. Ikhuluma indaba enkulu abantu basephameni. Yafika ngelanga kuyisabatha. Yathi sengizame konke. Yathi ngibuya khona emayini akulungi lutho. Uthi nginenkinga endlebe. Uthi le ndlebe yami iyavaleka ngapha. Uthi ngelanga ivaleke ngapha. Uthi konke la ngifuna khona umsebenzi ivele kuvukele endlebe angisaqashwa ndawo. Ithi ngihambile, usengibuyile, ithi ngihleli phansi, uthi ngisemncane, angikwazi nokhola le mali eholwayo, angazi ngenze njani. Sengibuya khona bangithathile abanye lapha ebandleni, bangishonise einkampaneni zabo, kunama shutdown akhokhela kahle, nakhona le ndlebe ifike yavuka. Isashawa uvalo maqono abashumele. Hawu, kwanikela lapho. Hayi, sengiyanikela, athi awuphinde unikele. Ngoba le ndlebe yakho yayibona ukuthi yashintsha, iza ngapha, akusiyona indlebe le umoya omubi. Umoya omubi. Abantu sekuphameni yayisisa. Yayizonikela. Yayisithi ngiyacela uNkulunkulu wasekuphameni. Nansi indlebe manje na. Nkosi yangivalela amathuba. Nkosi makumoya omubi ngicela uchithe. Mayigula Nkosi ngicela iphile le ndlebe. Ngicela Nkosi nami ngithola umsebenzi. Nkosi lo ngafika lapha ngihlushwa umsebenzi. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ngiyayithola imisebenzi kuvuka indlebe. Namhlanje Nkosi ngicela udile nale ndlebe. Khuluma kuphi kanti? Khuluma kuphi kanti? Abantu basekuphakameni kwenzeka isimangaliso. Yavuka lensizwa bayibiza. Lapha yake yakhona yaze yadela, yafeyila sinefile elingaka. Bayibuyisa ifika ifeyile. Yaphinde yabizwa khona, waphinde kwazanywa, yashushumbiswa, kwathiwa uzame futhi sekuthandaziwe. Abantu basekuphakameni themba uNkulunkulu into enkulu. Kodwa kuyedeleleka. Sho njalo ingoma yakithi. Yafika lensizwa iyangena iqhaqhazela emshinini. Ile ndlebe yayi siyayazi ukuthi le ndlebe yami vele le ndlebe yami kade ngilapha ngafeyile inyanga nezimbili ezintathu edlule ngibuyile futhi ngizofeyila futhi. Kanti sinikelile wona sekuphameni. Ithi lensizwa ngangena emshinini ngathula ngachofoza nami ngathi khona ngikuchofozayo. Ithi ngachofoza uthi ngaphuma yathi leza kimi nezi athi indlebe yakho is 100% wena kanti yini inkinga yakho uphasile. Amen. Bavuka abantu bathi hayi akwazi lona nefile lokuthi akezwa ifile elingaka lokuthi akezwa bese kuthiwa namhlanje 100% engasebenza noma ngapi ngoba indlebe zakhe ziyezwa. Athiwa anifakanga nomunye umuntu kwathama nesicha uyena uqobo bephakathi ungenile simbonile kungene yena usefikile uNkulunkulu wasephakathi. Iyasebenza namhlanje lo nsizwa. Mhlawumbe izanga nje semsebenzini. Ngalo uNkulunkulu wasekuphakameni. Ofika wabona ukuthi akusiyona indlebe lena akusona isifo lesi njengoba kushale kushiwo ukuthi mawusekuthiwa unesifo ogijima uyonikela uthi kuthiwa nginesifo Nkosi ngicela Nkosi usiqede Nkosi makuyiso Nkosi ngisembeze uSathane Nkosi sichithe Nkosi asinganginamatheli hlale kukhulunywa lapha onke amasabatha. Iwenzile ke lensizwa uSathane seyibelethisa indlebe evala zonke iminyango evulekayo evala ngapha ithi ngena ngapha avale ngapha uSathane. Kodwa uNkulunkulu wasekuphakameni uNkulunkulu wamaNazaretha uNkulunkulu ufike wabona ukuthi khona uSathane osethatha indawo lapha wamchitha ngengalo namandla. Ayibonge Inkosi. Ngale yonhlanhla osiphe yona Boshweni ngale yonhlanhla osiphe yona
ebushweni okukhanya nokumhlophe okukhanya nokumhlophe bemakusihle size kuwe size siphuze paradise kuphila size siphuze paradise kuphila kade ngakishwa paradise angisaphuzi emthini ukuphila kade ngakishwa paradise angisaphuzi emthini ukuphila. Siyabonga Nkosi yasekuphakame ngaleyo nhlanhla siphe yona igqilini nasekuboshweni ukukhanya nobumhlophe lusihlengile Baba sasifika kuwe size siphuze paradise nasemthini okuphila bekade sakhishwe paradise singasaphuze emthini okuphila akaba ungishembe namhlanje sikhumbulile ukuba sekuphakameni amen namhlanje sibuyele paradise amen namhlanje ubumhlophe nokukhanya phakathi kwethu ayibonga Nkosi yasekuphakame amen Nkosi busesizwini